Isilungu isilungu Yikho indoda. ngikubuzile ufuna indoda enjani? Phela nawe chaza Indoda eqotho, Injani indoda eqotho? eqotho nothi usoft gqit. Futhi I think nje Ifana cha kusukela namhlanje masiphuma apha kule show masehlukane mina nawe. Imali. Kwefinish ngoku. Yo. Ngisazi. Sendidikiwe ngoku. Udikwa njani esakuthanda? Ndidikiwe nje. Uyakuthanda Okokuqala umntana ndidikwe ngoba ndifike apha nguye. undizise apha uzothi man explain ukuthi Ya ngoba wena uzongishaya uzongishaya akayoyiki lo ukuthi angivalele endlini angishisele endlini sengimyoyika mina wangishaya la nje umJohnsina wendlu even ubaba umntwana akhe mayeza ne ubaba umntwana kheza akakangiboni njengomuntu afike wamnikeza nesikhiya afika nje endlini yenza umathanda ngambuza ukuthi so wena ubaba umntwana akho angazi ube lokho esitilo khe kalovini lempilo kwasekuqaleni umcelelelani kwaseqaleni ngangingayali mina co-parenting ngifuna ayi wena umqeda ubudoda uvini ingane Ngokhulu ithoba ngicela usasa lethuba ngibingelela umbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sesithi indoda ayikhali. Sisakhona la ko-Gauteng endaweni ebizwa ngeBramley. So namhlanje nginobhuti la eduze kwami. Ngizombingelela, uzonibingelela kahle. Uzonibingelela bese yasitshela ukuthi yini la afuna simkhalise kuyona njengendoda. Sawubona bhuti njani? Hayi ngiyaphila njani? Siyaphila phela. Hayi siyaphila. Ngicela ubingelela umbukelo weBlack Life TV bese uyasichazela ukuthi ngempela yini eyenza ukuthi usibhalele kwiBlack Life TV ofuna sikukhalise kuyona. Okay, thank you so much. Ngiyabingelela abalandeli be-Black Life TV. Sure. Mina igama lami I'm Vinny Pierce the same name. Okay. I'm from here in Johannesburg, at Primrose Hill. That's why it's J. Okay. So the reason why actually ngibhalele kule show is because of the things that have been happening in my life. And then I feel like I just need to talk about it. Awuxoxe woza nazo bro. Yes. So ngithe ngibona issue about indoda kayikhali and then I thought of actually of writing out. So maybe I can get, a solace, a comfort and all. Because I feel like we as men, there are things that we do not actually talk about. And those things that we don't talk about, they tend to hate us and to kill us. Not necessarily being judged, but to kill us emotionally, physically, spiritually and all. Yes. Awungichazeleke bhuti wami yini le kwenzakalani ubalo wakugila kangaka uzofika to the point ukuthi uzobona ngathi uthi ngempela ezisamadoda asinakekele nje ubuchaza asibona abantu abazwakalayo most especially ukuthi khona izinto enigoba ngazo awusitshele yini what is it exactly? Okay, first of all I just want to talk about my personality as Vinny as an individual. Ukuthi umuntu onjani? Yes. Woza nazo baba. I'm one bubbly person. I'm that kind of a person who has got this open character caliber. Okay. And I'm actually enthusiastic. I know you can even tell. Yeah. I'm that kind of person, who 100%. easily gets yes. So and then I had to discover that we now live in a society that has actually associated the masculinity with stoicism. You understand? Masculinity, stoicism, whereby as a man you are expected to not show your vulnerability as a man. You're expected to be strong. Thank you. You are not expected to show out your vulnerability as well as a toxic masculinity. I feel like these things have actually destroyed us men as the society. These things have actually destroyed us men, because the society expects us to be that. Maybe sometimes yet in reality you are this or that. You understand what I'm trying to say? So what I want to talk about is me. And I feel like I've been damaged emotionally because when I grew up, I grew up in a family that was actually dominated by female figures. Okay. What do I mean by female figures? We had more girls than boys. So sometimes impartition by association contributes in one's life. And then now people, because I'm soft, I want to now they start saying, when are you bisexual, when are you gay, things like that. And then these things, they actually haunt you in the long run, because a society, exactly, you're not strong enough, you're not masculine enough, you're not man enough, So that's what I want to talk about here today, because I feel like there was no, yes, of course, there was any space to vent, maybe like family members and all and stuff.
But yeah, this is actually the thing that actually made me to write lana kusho. Ngiyakuzwa. So njengoba ungichazela ke bhuti wami ukuthi inkinga yakhe enkulu ukuthi indlela wena ipersonality yakhe ingakhona. So kusho ukuthi ngokuchaza kwakho ukuthi umuntu osoft. Yes. So lento yenza ukuthi abantu baze bacabanga ukuthi wena awuyena umuntu o-straight, u-bisexual or gay. Exactly. So kusho ukuthi impilo yakho yonke uphila impilo yokuthi uprovele abantu ukuthi wena uyindoda ngokwanele and besides ukuthi wena awuyona i-hardcore kodwa uyiyona indoda ephelele. That's true. Okay ke awungithatha ungibeke ke bhuti wami iziphi lama challenges obani laba ngifuna abantu abakwenze wazi wafika to a point ukuthi uthi cha awuthi ngibhalele uBlack Life TV because kade ngibona kwindoda yakhala abantu bekhala kuyona ngicela ngalelo daba ke bra wami. Okay, thank you. So it's actually, let's talk about the community, like where I stay, my surrounding. You know, like sometimes you meet people who be like, oh, no, when I've been, you are not man enough. We can actually see it on your face that you're not man enough. And maybe to take it back at school, you know. So like I used to be very intelligent at school. I'm sure you can even tell by the way I can tell because. So I was very intelligent. So you know when you're intelligent, you are tandega. Teachers used to love me, and then I used to have I'm a merits, deputy head boy, prefect, you know, things like that. Sure. So that bubbliness started when I was very young, at a tender age, when I was in primary school. Okay. And then I grew up with that. So up until secondary school, high school, up until college. So people from the community would be like, Awuthi, I know Vini, he's not straight enough. He's gay. Angikuhlale madevini ngesizulu ke kushiwo kanjalo uma ufuna ukungena umuntu esakhuluma. Into engifuna ukuthi ngiyakuzwa uyayichaza indaba yakho ukuthi esikoleni you're very smart and bonke abantu da. It sounds good and nice. Ngifuna ukwazi ukuthi ubalo ukuphula inhliziyo uzofike la ekhaya. Because thina incwadi yakho phela ukhumbula ukuthi silethwe iletha yabo. Silethwe umqhafazo wakho. So asingene kuwona. I-personality ngicabanga ukuthi nombukeli useyazi ukuthi uvina umuntu onjani. And nawe futhi nami akhenzela ukuthi uhlakaniphile bhuti wami nengithi pictures yabona nje izinto esingazazi thina eKZN kodwa phela ka ayikho into esizoyenza ngoba sesila kodwa sifuna ukuzwa ngawo ukuthi yini lesilethe la. Okay. So uhlukumeza uba ngumuntu engithandana naye like for now. Ngiyabonga. Ngifuna siye lapho. We've been together for 5 years. Sure. This year marks the 5th year. We've been together and we've actually been doing well. But lately, I feel like she now joined the trail. Oh. Yes. Of the people who suspect ukuthi no, Uvini he's not man enough. Oh. Yes. Umuntu othandana naye lo. Umuntu engithandana naye ke lo. Okay. Nguye ongenze ngaze ngafika to this extent ukuthi no, I'm now fed up. I'm now tired. I think I now need to say it out because exactly because it's been eating me and I thought if this thing is actually doing that to me, it's actually causing emotional it's actually suppressing me emotionally. So then that's hence I to write to the show. So wenzani lo muntu mfethu? Wenzani nje mhlawumbe izinto azenzayo? Useqalile nje naye ukuthi abe ngicabangela ukuthi wena Vini you dating boys. So angisazi ukuthi wena ume kuphi exactly. Either you here or with that side. And then I'm so I mean sometimes I just get tired or fed up of explaining, you know. And what I spoke about earlier on, which we are expected to man up. How I don't know how I'm supposed to man up. Growing up nje azikho izinto ozenza zabantu besilise is strong yabo izinto nje ama hard labors and stuff. No, I never used to do hard labors. Just house chores. Yes, we used to do house chores at home. Okay, yeah. Yes, I've never done into nje edinga amandla. Edinga like manpower. Lento lethe iBhayibheli indoda iyodla ithukuthuku zayo wena awukho ethukuthukwini. Sina silana ama-ofisini yabona. Yes, imsebenzi ema-ofisini exactly. Imaka ngitshele ngemama, imama uhlala nalo noma kwenzakalani? Sihlala sonke. We stay together. Yes. So umama okwenza unsuspect manje like it's because mina ukuthi you know like nowadays we actually live in the 21st century whereby we no longer expect someone to be clumsy. Even eBhayibheli liyasho ukuthi ngkhona cleanliness is next to godliness. Hey ushilo uchaza izolo usikhuluma leyo nto mengayazi ke mina ngizwa ngani. So I normally do bath and shine at times. Bath and shine for men. I bath, skincare, ngifake jewelry, everything and stuff. Namhlanje ngangifaka because yes. So sengathaka ngazo mama lezo zinto. Umama mngana now? Okay, she's actually way older than me. I think 10, 12 years.
Yeah. Yena I don't lie ngishika mami wami. Okay. Ngicela nini ukuthandana? We have 5 years now. Njolo. Yes, Joel. Okay. Yes. Kulo 5 years minjani relationship before waza join laba abanye abathi na wena ngathi awumile kahle. It was sharp for 2 years. It was sharp, and then the 3rd year it was dangle, and then from then it's been swaying, you know, ups and downs because of what I'm talking about now. Yeah. Nabangani mom sometimes they come pick me up. We go and chill, sing amajita, smoke happy bubbly, and then she suspects like a lot of things. To an extent, some other time we almost fought physically. But because mina angikhoni nje uyambona which is yabo babesenshaye. It's because ngangithe mina as a man expect ukuthi nginuka isihlamanyana yini kancane. I'm sorry to say on national TV. But no, it's okay. That's what I actually asked her ukuthi so do you expect a man ukuthi abe mdaka angcole unuka isihlama nje kancane into efunayo ngibe njalo? Yes. Kodwa vini mfethu ngeke nami yini. No angikujaji. Mina ngizuyazi uzoqhama ne-solution la. Yes. But ngiyasho ukuthi nabo ngicabanga nje indoda ukhuliswa baqala ekhaya. Okay, my mom and my dad. Oh wow. Yes. So nje babe right kunja bengasho ukuthi windoda hamba ugunda utshani hamba wenza umsebenzi endoda. Ngoba phela indoda afanele ibe nakho uqina noma ngeke phela isaqina ibe hardcore. Kodwa bo kube naleyo nto nje ukuthi ayinama I want to be protected. Nama I want to sleep on your chest, yabo? Yes. So manje chest me chest. Come sleep. Yeah, no, angithembi. Ngiyadlala ngikho lapha. Okay. Yasenze njani? Yes. Ngiyaluza udaba lakho nje ubusuchaza ukuthi kahle kahle into ekuphatha kabi ukuthi abantu bale bejaja ngento ongayiyona. And when uyasho ukuthi no akukona lo muntu awuyona lento abantu abacabanga ukuthi iyona. And also manje lento isik affect kakhulu ngoba isiziyafika nangimama ekhaya. And umama indlela enza ngayo nawe uyambona ukuthi ukutreat njengala bantu abangendlela abakutreat ngayo. So it's time for you to break the silence. Ukuthi no enough is enough. I am a man regardless ukuthi yena ngi-hardcore or soft but I am a man period. Yilokho okushoya ngithi. Correct. Sukhathela ukukhalela ngaphakathi. Correct. Sucela iBlack Life TV sikusize. Yes. Thank you so much. Njengoba umuzake uPravini echaza udaba lakho ukuthi ayi usekhathele ngempela ukukhalela ngaphakathi. Mina ke ngizozama ukuthi ngithathe usizo sizama ukumsiza Black Life TV. Angithathe intambo ngiyiphosele kuSichaka uma iking azongitshela ukuthi mhlawumbe yena yini angazama ukuyisiza. Ayini angazama ukuyithola ukuze sibuye nesolution sesihlangene sonke sibone ukuthi ubhuti simsiza kanjani kulolu daba abhekene nalo. Kule nkinga engaka abhekene nayo yokuba soft kodwa nawe you too soft. Kodwa sikho ke lapha. Asambe nisolanda uSichaka. Alright, asingene esigabeni sesibili esihlokweni sethu esibiza ukuthi indoda ayikhali. Nimboneleke emlangeni exoxa nebhunga lebiza ngoVini esiza ukuthi mhlambe kuhamba kanjani. Ngathi no asimlanda udadewethu lo athi ke bancingisana naye kwezothando. Sizoyiqhubha le ndaba sikhulume siza ukuthi kuhamba kanjani. Igama lami King Sichaka ngokaluqa. Asingene ke egabeni sesibili ohlelweni indoda ayikhali. Sise Johannesburg la sikhona njengebeka kasho ke uMagasela. Sabona. Ewe bhuti. Njani? Siyaphila njani? Uyathetha? Ndiyathetha. Jeni bethu nami. Hayini ukuphi ekhaya? Ekhaya kuse Eastern Cape eMthatha. Emthatha nje. Awuko oGqeberha namagama lana wabiza. Khona linye ngisaba ukulibiza. Enquza. Enquza. Izwa ukuthi asifani le ngisho ngani. Okay. Right, uba usizigama. Oh, igama lami ndingunoni. Ndihlala apha eThokoza. Thokoza. Nesikhathi singakanani la? Sekuyisikhathi eside kakhulu, around 8 years. All right. Uyazi mawayo? I'm not sure. La kunobhuti ofikile othi nina nobabili nisothandweni. In fact nihlala ndawonye. uVini, uyamazi? Ewe, uVini ndiyamazi. So, njengoba efikela ukhala ngokuthi ke empilweni yakhe nasiqo abantu bonke bamjaja ukuthi soft, abanye bayadideka ngendlela aphila ngayo ukuthi ngenzeka ukuthi uphilisana nabantu besilisa ngokuthandana, abanye bathi mhlawumbe uxube konke since nje from high school community and uyabala konke. So into esimphatha kabi ubeke nankinga nabantu bangaphandle. Into esimphatha kabi ukuthi kwawena usujoyine icrew as umuntu amthanda senhlizweni yakhe awusekho awusakhululekile ngayo usunokuphimisela amagama ukuthi nawe uyamsola ukuthi ngathi impela akasiyena lo muntu ocabanga ukuthi uyena. Ikhona into enjalo ke yenzeka empilweni yini? Andithuki bhuti wami. Ifana naye lento ba ndibizelwe apha nje.
ngamanye amazwi uyindoda nedrama. nje iweak kakhulu uVini. Ungenza ndimthandabuze ngamanye amaxesha Ha. ukuthi why ningazifuneli enye indoda. Kwawuba ndihlale kule ndawo nje iyakhombisa uba andinandoda apha. Hayi bo Ndiza sisi. kanjani endaweni enjalo? Uthe ningazange kuzothetha nami. Makanengxaki. Uthi nike nathetha nje wambetha. Awuza- Usixolele ukuba umbethile. Hayi andikwazi kaloku Unibethele ukubetha indoda. ntoni? Andikwazi ukubetha indoda. Shuthi umbethe ngoba akasondoda. Uwiki kakhulu. Ha. Uwiki ngohlobo lokuthi ndiyamthandabuza vele ukuba inoba yindoda straight na. Cause nje awusoze umbone ehamba even namadoda nje aqotho wabonayo ukuthi ngamadoda la. Yomfumana nje nabafana nje. Ongabathembi kwabo. Ugijinywa ngemoto. Kusela utywala. Dlewe happy. Uyayibona siyahlika nje nesidima sami. Andiyazi. So wena ngesikhathi uhlangana naye niqala ukuthandana ngoba uyasho sesikhathi eside nindawonye. Yini oyibonile kahle kahle seshintshile manje usuthi manje hayi no engathi ngachoose wrong. Yena ungumuntu kind. Masihlangana bengumuntu onobele. Ngiyamthanda umuntu onobele, uyahlonipha yena. Sure. Yeah. But apha ebudodeni bokuthi uyindoda bendingekho sure ngaye until size sihlale sonke ke ngoba ndimbona ukuthi hayi uwiki lo muntu. Both side lapho weak physical weak ekamereni Uwiki kuyo yonke into nje akakhona nokuthi azimele njengendoda even if kuyakhulunywa azibonisa ukuthi mhlambe kukhulunywa into zomndeni kuke kume yena phambili azibonisa ukuthi abeke ilizwi njengendoda athethe into evakalayo. But into yakhe mayechaza ukuthi sekufike nala akhathala khona kwayena ukuchaza ukuthi kade echaza because uchazele nathi athi wachaza into efana ukuthi ukhule around amantombazane yonke into ade yenza yena akayazi hard labor akazazi lezi zinto nje zokuthi man up into angayazi leyo wazi ukuthi nje mayekhula uzoba se-office yonke into yakhe soft soft namanje. So leyo nto yini evimba ukuthi ungayi-understand why ungafuni ukuthola uku-understanda kabanzi ngomuntu wakho othandana if uyamthanda noma sekufike kwi-level awuthi khona I'm done. Ndicinga uba senifike kuloo level leyo because kudala vele ndimxelela ndithi andiyithandi indlela oyiyo. And iba more ngoku ngumuntu ofaka nama-jewelry all the time nje makanxibile uyabona ukuthi ayiseyiyo ngoku indoda le. Mhlambe ekuqaleni masiqala ukuhlangana ebeyindoda but ngoku iya lento iba more. Ake ngibuze mntama umcomparison noba? Andimcomparishi kodwa amadoda ixesha elininzi ayefana. Awukwazi phela ukuthi akayona indoda enough. Ubani lo indoda enough? Othi mawumbuka ukuthi how I wish umuntu wamovini engafana nalomuntu. Akekho bese ndimbukile kodwa ibingase nje ake ame njengendoda. Okay. Abe strong enough. Okay. Mhlawumbe ubuke wakhuluma naye njengoba ukhuluma nami kanje just to make him understand ukuthi usukhathele lapha nalapha noma mhlawumbe uyaqala ukukhuluma kanje if singambiza sibe naye la ngoba phela ukhona sizokhuluma sonke ungakwazi ukumenza akhululeke ngoba njengamanje to be honest leko kudlala ukhathazekile ngoba akakwazi ukujudgewa i-community ajudgewe abantu akhula nabo nawe useduze kwakho kwabe mseka umfaka kwaphe still yamjudge. Ndike ndazama ukubonisana naye kodwa ungumuntu nje akasanikezi nexesha lakhe isikhathi nje akanaso. Ubhizi namajita. Umuntu ofika late ubhizi nje nalamajita yiyo lento bese ningamthembi ukuthi lo muntu usase straight vele izenzo zakhe nje actions zakhe ziyabonisa ukuthi akasekho apha. Eyakhe impilo seyingapha yangaphandle uyayibona. Ndazama ukuthetha naye but asingumuntu onikeza ne-attention these days yiyo lento siye silwe ke noba sithetha loo nto leyo. Hayi ukumbetha ndimbethe. Awusixolele ukuba uyambetha. Hayi. Jini. Sokuphika sisi. Hayi. Sizambiza phela uzaphinda asho. Hayi ekumbetheni azange ndimbethe. Okay. Asenzeni kanje asame sesigabeni sethu sesithathu. Simlando eveni nangu sisizozwa ukuthi mhlambe
lolu daba angitshela lona uzomtshela lona mase iphendulela ke sasisonke so4 nomlangeni sela kuzokwenzakalani ngoba for now we are very soft. Asambe sek number 3. Uzophela makhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola number 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order zakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungaze budlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Ubile ngithatha lethuba ngibingelele imbukelo Black Life TV kwisiqephu sethu esithi indoda ayikhali. With myself umlangeni Magasela ngihambi ngedake kulesi siqephu niyazi every day ngisuke nginaye ubuthi sichaka my king. Nkosi yami. Khamba kahle Grand. Hey, ngiyale nale ukuhlafuna nje. Lasazanda siyahlukana eJohannesburg yahlukanisa nkosi yami. Kodwa kumnandi mnganami. Yes, siyahamba izinto siyabona izitori left and right. Fethu. Abantu basidinga. Wathiba. Mara. Tumelanga akusheki. Siyabuthi abantu baphilile ke eMzansi neAfrika yonkana igama lami Kingstown ngakaluqa njengoba seshilo umlangeni. We are here in Johannesburg last corner size ohlelweni ke olibizwa ukuthi indoda ayikhali. Sizule isigaba sokuqala umlangeni ekhuluma nensizwa lapha eseduze kwakhe. Sizozwa ukuhamba kodaba ngoba nami ngikhulumile nosisi. Kuyabonakala ukuthi indaba iyaqhubeka emlangeni. Abasafanele nabantu angazi iqatshana makwenze njani kulo So sweet. But uyena girlfriend lo seduze wami? Yeah, nguyena. Kodwa ngazi nalingana nje kushiya ngimnyama ngakho. Sign of respect umgumlela esiqhoko mayimbono. Fethu. Okay. Sawona sis. Yebo. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngihamba nesoka lakho la. Tough for likes. Hawu wasicey. Sure. What is it? King. Ngizawuthini? King. Mathata ngalala ya. Yini sesinke? Hayi ndizothina nisazi noba Amchazele bra wami ukuthi uzizwa kanjani indaba usibhaleke Black Life TV. Why ufuna sikusiza? Sengimesaba nguJohn Cena phela lo. Hawu. Yashayana. Ngeke phela ngikhona ngibona. ushayele. Uyangeya yini mina ngibona? Nami hlola Lapho process. ngibethe khona. That day sine discussion when you're talking about my situation which mina sengitshintshile ntoni. Nabo bondoda enithetha ngabo ke. Uzonithethisa apha phambi kwabantu. Uthi ndiyakushaya. Nini ndikushaya? Ubudoda obukwenzayo. Hayibo aphiwe. Ekusuka wangishaya lapha ngathi ngiyawuvulela icala. Nini? Anyway, my sister nje umthanda gaslight manje. She's gaslighting me. Bengimthanda but sejoin squad sabantu. Anjoyina lutho ngoba wena usenaso nesikhathi sami. Ufuna ngunikeze siphi isikhathi? Ufuna Awunaso ngokuke. nje isikhathi sami lento endikubuza uba usenazo nee-feelings zami okanye sowune-feelings zalaba abafana ehlala ugijima nabo na. Mna into bendiyilwa nawo yileyo into because awunalo ixesha lam. Ugijima nabafana nje ugijima namafana uzohlala nomndeni wakho uhlale phansi nawo uve neengxaki esinazo endlini awuzazi ngoba unaxesha ndithi uyindoda ke ngoku funa ndithi uyindoda ngoba nifakathi Physical kwabantu support ngiyamnikeza. I'm there. We got a child, but the umntwana psychologically mine. But I every time we like rule out all that, ngimsupport. Without zange niforced ukuthi supporta mna nengane yami engasingeyo. yeah, but ungathi I'm not always with you. Uzomthatha nale ngane nje. But ungathi I'm not always with you. Okay. Yazi khona into ngifuna ukuyibuza. Angazi ngifuna ngukuke la engiyakhona ngihambe nawe. Sichaka mhlawumbe wena uzokwazama ungisiza. Sure. Mina thina abantu besifazane sikanje yabo uma ungekho right ayingavukwa kahle imizwa. Ngiyacabanga nje uma ungangishaya ngempama bese uthi asambeni ufuna yabo usufuna isikhathi nami kuzoba nzima because now I have to go deeper ngizoyenza kanjani ngizoba honi kanjani yonke leyo. Nina izabafana kwenza kanjani zabantu besilisa? I think thina kuhlukana ama rules yabo. Umuntu wesilisa unama rules akhe umuntu wesifazane ama rules. Uvamisile ukuthi ama rules ethe ashayisana angafani. Okungafaneni kwawo kukancane sikhono ukuba ne good communication. Ikakhulukazi abantu abathandanayo.
ngicabanga ukuthi mako kwaleke communication siba nenkinga sikhuluma la uyayifila loo nto ukuthi there is no good communication between them. Omunye ucabanga nganye indlela akekho ufuna ukulalela omunye, which is into eyenzakalayo in real life. So now into esibhekene nayo la sifuna ukuyithola nakuwena my sister nakuwe ukuthi usisi uke wayenika nesikhathi soku-understand ovini novini uke wayenika nesikhathi sokungadinwa ukumchazela ngaye because mangibuka ikhona into ethi kusisi umthandile before but now uya ngokuya uyadropa kumthandeni ngoba even izinto akhala ngazo ubhuda kamlaleli uqhubeka nendlela ze uyabona vini wena ngokwakho usacrifice ukuthi wena uyazazi ukuthi ukhule ungayazi hard labor nani usacrifice lezo zinto bese wenzela ukuthi umuntu wakhe ajabule like akubone other day uphethe spade ucante egcekeni akubone other day uthatha istin usibeka pheko esinye uthatha inhlabathi uyiqoqe ibeke eceleni those hard labor things esizokwenza ukuthi naye akubuke njengendoda strong esekhaya ukuthi kunama meeting usuku umuthi as a man like ndlini ngithi 1 2 3 uyiphuphe kuleyo level kanjalo just for umuntu wakho. Provide financially baba as a provide nengane, don't you think that also matters? Yes, right, it matters kodwa kukhona izinto ezincane engicabanga ukuthi zifuna umuntu ake ngitshele emlangeni uma umuntu osifazane ekhona around wena ubuka njengomvikeli not ubuka njengomvikeli ekuthenini uprovide ngemali maningi amadoda anemali but ayafetshela because kunezinto ezincane angakwazi ukuzenza angafuni ukucertify umuntu wakhe so angeke amcertify embedeni kuphela umuntu osifazane umuntu othanda izinto ezizobuka nangabantu le hard labor izobuka nawomakhelwane bathi noma bekhuluma amdefend so avecenta lo yababa uyacenta lo yababa siyasimbona ebhizi egcekeni yonke le manje kunezinto abayimentionayo emphakathini ongakwazi wena ukuzenza just for ukuthi akube society lakho ukuze ukwazi ukumzuza yenza lento esho umphakathi kuyena ayidefend so mayibona into efana nesho umphakathi uzoba society nomphakathi. So when uthetha umphakathi ngudetha mina ngidetha wena exactly and before ngiyamuzwa ubafo and like what I want to say is that yena ufuna she wants me to adjust to her own world and she wants me to adopt the things that I'm not used to like as I said before if I can afford to get a helper or to get a guy ozobuya nje cenda amaluba ntontoni umehluko noma ungayisi mina aphiwa usitshelo aphi usisi yeah inkinga usefuna uba two boss sefuna ukungirula hlaphi yena uyosela amasenda intwana ngosula amasenda no I'm not too bossy awusichazela indoda yakho umuntu ngusuthelenya idikintra engcono kulena wena awunalo nje ixesha lasendlini uthanda indoda enjani ngaphandle ukuthi uyahlala ucente uthini awukwazi nje ke ukuthi kuvakashe noma ngumuntu endlini afike umuntu sihleli njengomndeni ikhona indoda yalapha njengoba ndisho ndithi uhlale phansi naphezulu yazulu uzofika ebusuku endlini asenguyindoda nje ke ithatha ixesha layo ihlale nomndeni wayo akayenzi lonto leyo akayenzi nje. You are 37 I'm 27 yeye 10 year difference wena wa enjoy ngesikhathi sakho so wa enjoy lami ngiyekela enjoy right nje so ufuna enjoy not ngendlela ngiyakuthanda phela but when I always change narrative mina ngiyakuthanda but you change narrative indlela nawo usungivuka ngayo nawe isho ngesiZulu angithi aphiwe khona azobona ubudoda iyadika nalesi silungu sakhe sibonisa ungabi indoda kwalapho nje i-English windoda manjalo ukhombisa ubufazi kwalo nto phela ufundile you was smart vele esikoleni mekhulu isilungu isilungu yikho ngikubuzile ufuna indoda enjani phela nawe chaza indoda eqotho injani indoda eqotho nothi usoft gqit futhi I think nje kusukela namhlanje masiphuma apha kule show masehlukane mina nawe imali kwefinish yo ngisazi sendidikiwe udikwa njani esakuthanda ndidikiwe nje okokuqala nje ndidikwe ngoba ndifike apho ngizise apha uzothi man explain ukuthi ngoba wena uzongishapha uzongishaya wena akayoyiki lo ukuthi angivalele endlini angishisele endlini sengimyoyika mina wangishaya la nje umjonsina wendlu even ubaba umntwana akhe mayeza ne ubaba umntwana akhe akakangiboni njengomuntu
afike wamnikeza nesikhiye afika nje endlini ayenza umathanda ngambuza ukuthi so wena ubaba umntana wakho angazi impela lokho still lokho Awuyivumile empilo kwasekuqaleni. Umcelelelani kwasekuqaleni. Ngangingayazi mina co-parenting ngifuna. Ayi wena umqeda ubudoda uvini. Ingane ndithi kumele ibone ubaba wayo. Ubaba kumele afike azobona umntana. Sabona noma wami. Abone noma wakhe. So phela kusho seku-3 so kusho phela e-3 Awuvumile zange mina ngxaki ekuqaleni. mara ngangithe kumina manje wona sumnikeza nesikhiye Uhlale naye wena uzohlala apha. So makakhona kumele uhambe iphi ingxaki. Sasivumelene kwasekuqaleni. Manje khona kumele ahambe. Makafike kumele ahambe. so i-3 Sentsho uye afike nje azobona umntana uzobe ehlaleleni ke yena. Angithi nje wena uthofuna abafithi bafice ikhona indoda yakhe ibonakala. Sasivumelene aloso sibama kufika ubaba umntana. Cha. Hayi mina sengiyadide. Sasivumelene Nenzani la niphila open relationship nenzana? mina Andiboni ingxaki ngoba into sasivumelene ngayo yile kwasekuqaleni. Azasivumelane ukuthi wena makufika utata umntana nami ezobona umntana. ya sasivumelene yikho nami ngiphuma nami ngihamba ngiyabona abangani bami Kodwa wena uvuma ngaphansi kwasiphi izathu? Awuseni ngathi sendirobo. Uvuma ngaphansi kwaziphi izathu indoda ukuthi kuzofika indoda la uhlala khona Uhambe wena. intombi yakho. yayivele siqalile la my sister ukuthi every time umuntu wakhe ngeza uzothi kimi even thatha imali naye ngoba naye unemali ngithi mdala kunami ethatha imali naye hambe ebona ichomi zakho nami ngithatha imali ngiyobona ichomi zami but yasi-escalate yaba to that bad ngathi ngiconfessa ngi-straight mina Uyasuka. anguniki i-dekintra angiyidli iphunantra yakho Vice versa angivice versa izinto Usho ukuthi alokudla ngapha Yini nangapha. manje iphunantra? Udla Nawe ngapha nengiseki. nangapha. Usasho luthakalale hayi na. iphunantra iphunantra Ucacile ba udla ngapha Ikhekhe. nangapha wena. Oh. ngiyayidla Afraid iphunantra to yakhe try. so iphunantra likhekhe lakhe ngiyalidla sengazi ukuthi phela Isikhulu. angibalekela ukuthi ngithi Ngegama leliyano. ngihloniphe But usesasikade ngikhuluma naye ukushilo vini ukuthi kwa lento engincoma ngayo awuyenzisisi. Hawu. Is that? Dishilo. Ushoda Uthe kanjani? awuyenzisisi and beside ukuthi awuyikhombisi lezinto zomeni tontoni kodwa la ekamereni still akekho hell. Uwiki kuyo yonke indawo uveni ngoko. Ubani strong? ngiba no-strong exactly Ndingumfazi ngiyazibonisa ubufazi bami ku. Okay. Mhlawumbe okunye akaqala ukudate ngovini. That is why ebona ukuthi akekho strong enough for him. Angithi sisi. Aniqale. Uqale nini ukubona ngathi akekho strong enough? Kuye kwatshintsha nje after Uthe senithandane for 5 years. kuye kwatshintsha nje ixesha elininzi siye sonwaba sathandana kwa right. Waba mnandi wenza kahle. Umdavazo wawenza kahle. Kakuhle. Ya, Ayangiyazi. Egoli bafutho ziyabuya ziningi Ayibuye izinto ezenzakala kwamambela la. asazi nathi ukuthi kuphi okuzogcina kwenzakalile kodwa ke asiye kwisiphetho salento ukuze sithole kahle yonke into. Vini asize kuwe ke mfethu mhlambe elakho lokugcina sewuyiveza wena kuyena ngoba sakuvelile ngikhuluma naye mina ukuthi ayi usedikiwe manje usedikiwe ke over so ngokwakhe wena ke uthini kuleyo khona. mina angilanga amaningi yena mayithi usedikiwe ngeke ngimforce ukuthi ngithi asambe sonke let's move on together. I cannot force her. She's old enough to make decisions and I'm old enough to make decisions of my own at the same time. But I'm funa ukuthi ngithi ama decisions engamekile ebesethi mina ngichoose boys over her. Yes. You chose yourself. I'm now choosing myself. 100%. You understand? I just wanna since I said to says choose and this one best my marriage says choose. So let me I'm gonna choose myself. And have self introspection, is introspective, is observe, is one which ninja. But one thing that I will never ever do is being controlled by someone that I love. Number 2 by her, and number 3 by the community or the society or whoever. Vini 1, 2, 3, 4. I stand as I am, firm, confident, and actually assertive. And why I am in control of motive because my brother we've seen abantu beyibulala. Sure. People doing this and that, especially amadoda, because of our situations njengabona. True. So inxa nibona kulabanye abangcono abangamadoda enough ekameleni nangapha ukuba khona kuma meeting omdeni uyandani akayenzi
ngoba uma imndeni yami ivini ithi iyabuya akafuni imndeni yami ibuye, akafuni. Yikho ngaze ngambuza ngithi awufuni imndeni yami ibuye, awufuni ukubona imndeni yami, awufuni ngigeze ngibe muhle ngibe smart, awufuni ngifake into zonke nje just for aesthetics, akafuni ukuthi everything is just gay. So akadingi-ke umuntu ozobe engcolile enuka isihlamanyana kancane. Yonke lento ayithethayo ikhombisa ukungabi yindoda ngoba lena into ayithethayo uba umndeni wakhe andiwuvumeli uba makaze nawo ekhaya, it's new kum. Ndiyaqala ukuyiva. Qala uyiva. So iyakhombisa loo nto leyo uba ubudoda abukho, uqala apho kwawuba nje ayothetha izinto ngaphandle engaqalanga wazithetha nam. Iyakhombisa loo nto leyo uba hayi angakwazi ukuma njengendoda. Unabo dadweni sisi? Ewe, ndinabo dadweni. Question number 2. If uvini bekuyindodana yakho, buzotudekiwe ingane yakho? Ma ngabe ngafuna ukunimamela, bendizawudiva noba umntanami. Okay. Ikhona ipressure ithola kubantu befamily yakho about uvini ayenza ukuthi no mhlawumbe efuna ngimdele so that bezoba happy bona. Bakhona abantu obenzelayo beside hayi nabo bayamgxeka shem, bayamgxeka uba hayi indoda yakho nje. Unayo wena amazwi waphosa kuma-relationship abo? Unawo umbona ama-relationship abo since benambona kwe-relationship yakho? Hayi, ngoba ndiye ndibona ingathi bathole abantu abarayithi bona, so andize ndingene. Ba-right Ababo. Akekho right owakho? Hayi, akekho right. Okweli xesha eli hayi tshintshile. Mlangeni, sihambe mfowethu. Hayi mina lento le ngihlezi ngizwa ngikhulu ukuthi umuntu wesifazane ngathi angaba mncane nomuntu wesilisa because abantu besifazane bakhula fast. I think usisisho use-reach kwi-stage so usukuba khula sokuba matured. Unayo umuntu wesilisa amdingayo ambonayo in the picture. Kodwa lo afafika ajola naye akuyena lo muntu wesilisa demfuna. And I'm happy, I'm glad ukuthi usisi uthathe isinqumo sokuthi yaphuma. I'm glad ukuthi nawe ukwazile ukuyamkela Linda ayishoyo ngoba noba u2 angiboni kahle. I'm not a psychologist, I'm not a therapist. Angiboni ngathi labantu bafana ngayo yonke indlela ongayicabanga. Okokuqala usisi mdala nginobhuti, so asazi ukuthi usisi akafuna ubhuti ayora ngoba yena usefike kwi-stage se-maturity, ubhuti usafuna uku-experience impilo. You understand leyo nto. Okunye nokunye ukushayana it's even worse. Ngiyacabanga iphi indoda efuna ukushawa? Sisi ungamshaya nje lo bhuti menixabana? Angeke. Asehle se-KZN othola indoda yakho. Mina ngicathi okwami kuphelela lapho. My brother uzomthola umuntu right for wena. Ngiyabona. Engaza kodwa sibonga kakhulu ohlelweni-ke nihlale nathi wazoshala lesi sikhathi. Igama lohlelo libizwa ukuthi-ke indoda ayikhali. Sikuzwile-ke konke lokho ade kusho umfowethu sakuza ade kusho sisi. Sekukunina-ke lapha e-comment section maniphawula nithini ngalolu daba. Thina si-understand into eningi siyazi ukuthi nina nizosifundisa. Ngaza kodwa si-late ngale ndlela khona into eqhubekayo. Si-late kakhulu. Papa yini hayi si-late hayi. It's the Black Life.